Uyintombi ebomvu, uyilanga liphuma ngozazana wamuhle, mina ngiyayifela ngawe. Wena uyintoni yami yamanzi, wena ulitaki beauty lami, awa umashana kwa, mina ngiyayifela ngawe. Mina sengaluba ngoma ulaba bakhethu ngishiya ngoba impela ubaba ngishiya abakaze ngikuthole wena. Mina sengaluba ngoma ulaba bakhethu ngishiya ngoba impela ubaba ngilahlanga abakaze ngikuthole wena. Sogibela ifohloza, silala amajika sanamahhotela wiza, siphusha uthando lwethu ngoba ngiyayifela ngawe. Ifohloza we, ifohloza we, ifohloza we, silala amajika ifohloza we, silala amajika. Sembonanga njani kulwazi lonke lemthando ngane sencane phansi le eDental Choice Escort Police Court. Lo bafowethu akuningi engizokusho, ngizokwethula la umsebenzi omusha ozophuma wengoma embili. Eyokuqala ethi ifohloza fit usikhumba STS, eyesibili ithi ubaba wengane fit igosokazi intombazane yale ehlele. Kulezi ngoma lezi eziwu2 ngizenze lapha kwi-JS Studio, kwiGqoba Studio lapha ngisebenza nomfana khona lapha Gqoba, lo wena lezi uyakho adluleke lapho. Lo bafowethu ngizocela isupport kakhulu kulezi ngoma lezi, isupport siphushe ngamandla, and ngiyabona nami enkundleni ukuthi abantu bakhona futhi bayakhombisa ukumeseka. Ngicela ukuthi bafowethu simemane, sixhasane, sibe baningi emakhaya la ngisuka khona kuphinda kuphi la kufinyelela khona umculo wami. Kuyisicelo esikhulu ngalezo kwethu ukuthi ningibambise sizama ukuthi siphushe ingoma zizophuma ngicabanga ukuthi kuzoba i12 date eqondile la okuzophuma khona ingoma. Ngixolisa ngifuna ukucacisa la kulezi ngoma lezi njengoba ziwu2, kule ifohloza ngihamba nosikhumba STS kwefit, ema-Black Kings nosikhumba STS, ngize la kuba kuyengane nakanjalo futhi nakhona ama-Black Kings hamba nosikhumba STS, bese kuthi fit yona ingane igosokazi. Ukusebenza kanjalo bafethu ngiyaqinisekisa kakhulu ukuthi kusetshenzwe kakhulu ngale ndlela le ukuthi umsebenzi uzothokozela.